No, kulungile-ke. Unceku kancane nje, Nceku, kancane nje, Nceku. Nceku, uyazi ngithe uma ngithi ngihlala phansi ngihlolisisa la, abantu benza ama challenge yonke lento, benza u line up. Inceku hayi yona ayiyenzi u line up. Kwenze njani, Nceku? Awuyizwa yini kahle leya Nceku uKhuzani? Oh, le yakokhuba. Oh no, ukuthi mina angiyibheki ngaleyo ndlela. Mina indlela engiyibheka ngayo, uyabona uNceku, uNceku osesebenze kakhulu. Phela uNceku obenamandla okuthi akwazi ukugudluza ikwaito. Ha? Hayi, ikwaito yagudluzwa yibo labo maskandi. Hayi, Nceku. Akagcinanga lapho, washaya igqoma lishaya phansi. Leqom. Washaya ihouse washaya phansi. Le khona le umculo ipiano. Uyabona-ke ipiano babhekene nalo ngqo kanje, futhi uyabona ukuthi kwalona uzolibeka eceleni. So ayedwa abangisene nayo imbangi yakhe lo uMthandeni. Oh, abantu igcokama. Labo bantu uma bekhiphile bathopha yonke into ethi ma-chart omculo e-South Africa. Angikhulumi ngama-chart kamaskandi kuphela mina. I-30 chart bayithopha, baba o-number 1 phezulu. Uma ngiphikisa, lethi umculo wakho wekwaito umthembile, bese uthi akakhiphe isingle manje ebusuku, ngilethe uKhuzani akhiphe isingle, ngilethe uMthandeni akhiphe isingle, bese uletha nowepiyano umthembile, sivuke ekuseni siyobheka ama-views. Bayinki yingakho ngithi nasekufanele bahlonishwe labo Nceku ngomsebenzi abawenzile. Uyabona umgwaqo omkhulu osuke eGoli uye eThekwini? Ngiyabona, ngiyabona, Nceku. Nje ngoKhuzani. Awu, Nceku. Indaba N2 iphela. Hawu. Lo omkhulu osuke eThekwini uye eGoli, uyabona? Sekufaka uqanjwe ngegcokama. Ma umuntu nje ngoDisemba mehla esuka eGoli eThekwini athi ngisayogibela uKhuzani. Naziya. Mesuka eThekwini eGoli athi ngisayokhwela uMthandeni. UMthandeni. Ngoba basebenzile. Akukho umdlalo yayibhilidi. Manje Nceku, awusho ke lokhu kuze baze bafaka nale nceku le uMayogathi. UMayogathi lo. Hayi, Nceku. No, phela babe babili uMayogathi. No, Khona hayi. nina nazi lo wamanje. Kwakhona omunye wayemude manje, ingakho ngithi usho lo noma usho lo. Oh, Usho hayi, muphi Nceku. uMayogathi? Ah, ngisho le nceku nje. Oh, wena waze sekukhona le. Esekho Oh hayi, ngichaza ukuthi bavulele wonke umculo kaMaskanda, sekulula. Yabo, uculo uMaskanda sekuyi-fashion manje. Hayi ke. Uyawucabanga Kunjani? na? Nceku, alikhala ucingo lakho la na uyena lo fonayo uKhuzani? Ah, ukhuba. Uyena. Hawu. Awulibambe, Nceku, ulibambe. Khuba.